Sanibonani ningizima Afrika. Uyabona leka baba uDlamini ubaba uGugu eSouth Coast. Ibhlungu ngoba umkhaya wami ene futhi iyalinga nento yake yacishe yangenza khona lengakithi. Kwakunomuzi nje wangakithi ongahlalwa abantu kodwa unabo abanikazi. Kwagcina kufika umama nendodakazi ababengathi babukeka njengabantu abazowugada lo muzi. Ngaqonywa ile ntokazi kwakuhle kwabamnandi bafethu. Kwafika isikhathi futhi sokuhlukana. Emva kwesikhathi sokuhlukana sekunesikhathi nje futhi mhlambe side ngoba ngase ngisikole ngase ngisiqede. Fone lo mama athi lana sibe nenkinga yokuthola ubani ukuthi akaseyona intombi. Umntombi bakho ukukhomba kuwena. Ngivele nje ngidideke yabo. Bese ngithi hayi mama lokho angikwazi futhi nawe uyazi ukuthi akunjalo but ke angazi why asho kanjalo. Kube ne-misunderstanding lo mama nje angilwisa athi ingane yami esencane kabi futhi ngagcina ngazili thandana nawe nje kube nzima. Mangihlangana nawe uyangishawuthisa lo mama uyangithuka. Hayi ngahlangana naye ePick n Win esitolo phakathi. Alikhila ngingasoze ngalikhohlwa impilo yami futhi njenganalelo. Ngabukwa yiwona wonke umuntu engishawutha. Ngakhetha ukuphuma impahla engangiyithengile ingaphelelile. Mangihlangana naye ngiyibuze lengane ukuthi akwenzakalani ngiyelele. Wazi wathi lo mama into esengizoyenza ngiyolanda amaphoyisa ngiyakuboba. Vele wayengakobi nasesigabeni esilingene sokuthi angaqoma alale. Ngabona ukuthi ngiyaboshwa ke manje. Ngakhetha ukuvuma ngathi kulungile mama noma ngingaqondi kahle. Kodwa ke lento ngizoyihlanganisa ngizozama. Ngendlela engizozama ngayo ngizobabikela futhi nasekhaya. Kanti kusondela izinsuku zikaChristmas. Kuthe ngoChristmas ngiqole engane yeza kumina efike yangitshela yathi kwenzeka ukuthi umuntu oyiboyfriend kama njengoba alale nami ingenawo amandla okumphikisa. Ngasaba futhi ukutshela umama. Kahle uMntombi bami bathathwa umuntu othandana nomama. Futhi kwangilula ukuthi ngisho ngoba sasincengile sasihlala kwakhe nje kwakukuningi sasizophela nendawo yokuhlala lapho kwakusephakathi nesikole ngiyafunda. Kodwa ke awenzanga lutho njengoba wangifica ngingaseyona intombi. Umuntu engaqala ukumqoma kukusho wena but uMntombi bami bathathwa yiboyfriend kama. Ngabuka ukuthi ngizokwenza njani kodwa ngaya kosho. Nami sengiswa ienga yokuthi sengihlambalazeke kakhulu. Angazi kwenzakalani ke emva kwaleso sikhathi kodwa ngagcina ngibona sebenyamalele ngabothi ivelile lento. Yiyo kuphela yangikhipha enkingeni kodwa ngase ngizoboshwa.